Wengane zakwethu anginibelele namukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video kama ngumsizi aka inkosi yo-admin. Maboqala ungena kule channel qinisekisa ukuthi uzosubscribe uzothola zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. Lokho wayengumsakazi Wokhozi FM ungizwe emculo. Ziyaqina ke izinsolo zokuthi noma ke usezothatha unkosikazi ke Wesine wengane zakhe. Uyaziwa ke ungizwe emculo upresident wamabhinqa umthombo wethu olwazi kahle ke noma owazi ukusuka nokuhlala kwalolu daba usivezela ukuthi ungizwe emculo ukubonakala ke nesinqanda mathe sakhe okunkosikazi ke Wesine wengane zakwethu ozobonakala nje kungekudala emagcekeni ke akwamchuno. Fisa ukuthi ngizufo lokho nombono ukuthi wena ucabangani ke ngalezi indaba zika president wamabhinqa ke ungizwe emculo. Hlala phakathi comment section ungakhohlwa ucindezela subscribe uzowazi zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel yethu ehamba phambili. Mina sengiphuma kanje.